Awuthokozi ngowe Yura kwaba Iyayikhetha inkosi enkulu yasehleli amaNazaretha. Kuqa kule ndawo kwenza ushaya uvalo kakhulu. Isabe ngoba phakathi kwayo khona uJehova. Jehova Nkosi simbonile thina uNyazi. ONkulunkulu bezinye izizwe asibazi. Kufike izinyembezi kimi kancane ngezikhathi inkosi yamakhosi ikhuluma indaba kababamkhulu. Yabamkhulu imnandi namhlanje. Wonke umuntu uma ecabanga inhliziyo iyanyakaza, inhliziyo ithokoza kakhulu. Kodwa indaba kabamkhulu njengoba kanje asho uJehova ayibanga mnandi ekuqaleni kwayo. Ngalezi nsuku kwakulilwa kaNontanda kaThakathi. Ogogo Shabalala Mangwenya Masigasa babesele bodwa bengazi bazonza njani, begoqa izandla. Babethi mabefika abantu bekhuluma nentombi kaDela bathi bathi mama umntwana wakho uyagula usangena uyahlanya. Ngalensuku wayehambile uBhombela washiya abantwana abancane. Washiya abantwana abancane mangaphosisi omunye wayeneminyaka eyisithupha. Omunye ithi wayeneminyaka emine. Mangenza amaphutha. Kwathi ke semashile le ndaba ngangizwa ikhulunywa amakhosi aseKuphakameni ilanga nenyanga. Bekhuluma ngosizi lokusala kwaNantanda bathakathi. Le nkolo isimnandi kakhulu maNazaretha. Mamuntu ethanda uyakhuluma. Mamuntu ethanda afuna nokuyilawula. Mamuntu ethanda axoshe umuntu amthandayo lapha esontweni angamfuni. Kumlungele konke akwenze. Imvama ke bonke oShembe bayafana. Baye bakubuke nje. Ngizoyithi inkosi eGoli. Mina nginolaka. Kodwa uma ngibona ngiye ngikubalekele ngesikhathi. Ngezwe inkosi eMnambithi uThingo lwenkosazana. Ngithi kwakonyaka wokugcina inyama yomzimba wenkosi uThingo inyathela lapha eMnambithi. Lapha endaweni ephethwe umfundisi uDladla. Ithi uma ungihlupha mina. Ithi uma unenhlanhla ngiyakutshela. Yathi kodwa uma ungenayo inhlanhla ngiyakudedela udlule. Bangaki ke phakathi kwethu abanenhlanhla yokutshelwa? Bangaki futhi phakathi kwethu abaneshwa lokudedelwa badlule? Mina ngikhulume nobaba wangizwa. Udedelwe wadlula nje. Ngikhuluma nobaba kuzwe nje, lalele wena udedele wadlula. Mina mangifika kubaba into engizoyikhuluma uzoyilalela, udedele wadlula nje. Ithi ngiyakudedela udlula, isho njalo inkosi uthumela inkosazana. Kodwa ngifisa ukuthi khuluma kafuphi. Imvama zamantu abantu bazokhuluma kafuphi. Kuyabahlula uma sebeguqile. Nami mhlawumbe kuzongehlula. Athi-ke amakhosi ilanga nenyanga. Kwathi nje ngayo leyo nyanga ubaba wayehambele ngayo wasishiya emzini waNontana Bathakathi. Hlangene ngembali amaNazaretha. Mbali leqoqa umhlaba wonke. Size yabuya kwahlanu emhlabeni. Ngake ngakusho lokho ngathi uJesu afananga noShembe. Uthi uJesu uma ufunda iBhayibheli wathi kuphelile wageqisa ikhanda wafa. Wathi kuphelile. Ngiyangikhohlwa nje ukuthi amaKristu ayathini kodwa uJesu wathi kuphelile. Wasegeqisa ikhanda wafa. Ubabamkhulu hlalolunye uMay 1935 uthi inyama yami ikhathele. Tshela amadoda eseduze kwakhe umngoma ohlala ekudeni wakwaNtombela. Izawulala ethuneni kodwa umoya wona awuzokufa. Uzovuka wembathe inyama ngqo. Lo Shembe okhona ubhombela amaNazaretha. Singaphazami la. Uma lo Shembe engesiwo ubhombela ngabe abekho laba bantu. OShembe abazenza oShembe bengesiwo ubhombela bahleli nabantu abayisihlanu maNazaretha. Uyazi saphuma ekuphakameni. Bongixolela abaney'hlobo ko. Saphuma ekuphakameni. Nenkosi inyanga yezulu. Abantu esabashiyayo yilabo bantu ba akaze kube khona abanye abangena. Yebo. Mina ngiyangibaza abantu ngihlala namadoda engangiwabuka. Akekho engangambona wafika umuntu. Ngoba uShembe ungasiye ubhombela. Abanda abantu lapha ekhona. Uthi ke wathi ma Athi amakhosi aseKuphameni ilanga nenyanga. Kwathi uma sesishiyile ubaba, sisele nalabo mama, sisele nalo gogo. Ithi kwase kufika umlungu lo esasihleli eplazini lakhe. Wababiza lamakhosikazi asizalayo wathi indoda yena inilahlile ebikade isebenza lapha. Ilima makulinywa. Isenge makusengwa. Manje nina nisele nabantwana abancane abangakwazi ukwenza lutho. Kungcono-ke nihambe lapha eplazini niyofuna abanye abelungu abazoninika ilungelo lokuhlala ey'ndaweni zabo noba ningenaye umuntu osebenzayo. Ithi basuka ngalesikhathi basho njalo amakhosi ilanga nenyanga. Ithi basuka ngalesikhathi oma base beya ngasemgwaqweni bamisa izindlu ntathu. Ithi amakhosikazi akwazi ukwakha izindlu. Ithi lezindlu zazingenazo icabha. Uthi sasilala nje kuvulekile emnyango. Okudabukisa kakhulu noma kumnandi kodwa sike sikhumbule ukuthi le mali sisukaphi. Uthi kwakusekuseni oma bavuke bawubamba itoho. Uthi babengasiniki lutho. Babengasiniki lutho ngoba babengenalutho. Babesuka ekuseni bawuma babamba itoho kubelungu babuye ntambama bephethe impuphu. Uthi bayipheke le mpuphu bayenze ipharishi. Uthi sasiliphuza le pharishi ingenawo ushukela ngoba babengenawo. Uthi sasiliphuza nje linjalo. Uthi ekuseni futhi bavuke bahambe. Lo Nkulunkulu-ke esimkhonzayo amaNazaretha wasifela. Abantu bathi bafelwa uJesu kodwa thina uShembe wadela konke anako. Dela abantwana bakhe. Akekho umuntu ohlukana nezingane zakhe. Nami nje kuyangihlula ukuhlukana nazo. Kodwa uShembe wayidela ezakhe ingane wayishiya endle. Wayishiya ngenendawo yokulala. Waphuma waya ezweni angalazi. Aze athi amakhosi ilanga nenyanga. Ngangcono ukuthi ubaba waye eGoli ngoba wayekaye khona. Ithi lapha ezansi wayengekaze eze khona. Kodwa uNkulunkulu wamthuma khona ukuba eze khona. Eze kubantu angabazi. Engenasihlobo khona, engenamfowabo khona. Ithi kwathi noma enqaba, enqaba ukushiya ingane zakhe, uNkulunkulu wamkhombisa isihlabani solwandle wathi Shembe, MaShembe lapho uyakhona ezakho ingane zoba ngale isihlabani solwandle. Akunjalo yini maNazaretha namhlanje? Kanti thina sizalwa ubani? Njengoba sigcwele lapha eNazaretha sizalwaphi? Ngoba uma uqhamuka kuthiwa nangu umuntu wakwaShembe. Noma ngoba wakwaGcwensa, noma ngoba wakwaMjoli. Kodwa kuthiwa nangu umuntu wakwaShembe. Sengathi-ke ukuba wakwaShembe esibonwa ngako uma sihamba amaNazaretha, uma senza okubi futhi kuthuka yena uShembe. Akuthuki isibongo sethu. Uma sihambe siyilwa le ndleleni. Uyazi khona umuntu odwa obeyiNazaretha. Athi me overtake umuntu nje kabi amthethise amthuke. Nazaretha liyithuki inhlamba. Izolo ngizokusho lokho ngiphambi kaNkulunkulu uNyazi lwezulu. Ngithe ngidlula ngaseMtshebheni ngase ngiwelela eSpurs. Khona iSpurs esiqoleni nesitolo lesamaSulumane. Ngihamba ney'ngane-ke zami. Khona into ebengiyoyifuna khona. Ngangaze ngayithola. Khona imoto emi lapha. Ngibone ekugcineni ukuthi hayi imoto ephekule le. Kade lingiqede ngemoto zazakhala ingane zami zathi hawu baba hawu. Ngathi ngibeke ngincike emotini wafuna ungimpintsha le moto engihamba ngayo. Angisho lutho-ke ngalokho. Kodwa sihamba noShembe thina uNyazi lwezulu. Ngeke usishintshe ubusuku nasemini. Noma ungasinyakazisa silele. Uthi unikhonza bani sothi sikhonza uNyazi lwezulu. Nkosi busisa izwi lakho zobe phakade. Amen.